Ake sibingelele emagumbini amane omhlaba. Ake sibingelele kubonke abantu obingelela uDokotela uDlamini Umthandazi ophinde futhi akhonza lapha eZion isitaya sokuphila. Mbula umuhle, mbula olapha ekhaya njengamanje. Ake sikhuleke sithandaze sicele kuNkulunkulu. Jehova namandla moya oyingcwele, siyakhulekela Nkosi yamakhosi. Mdalo wezulu nomhlaba kuningi osesikwenzile emungu emhlabeni okubi. uNkulunkulu ekuphila siyacela ngibele kube Nkosi yamakhosi kunye nathi. Abantu mongcwele bafuna umsebenzi, badinga umendo, badinga ukugano, badinga ukujabula. Sekugcwele ima emibi emhlabeni Nkosi yamakhosi. Abantu mongcwele bayafa, bayagwazana, bayadubulana. Mdalo wezulu nomhlaba lapha emhlabeni Nkosi yamakhosi sesadlana sodwana. uNkulunkulu ekuphila sesifa njengentuthwane moya ongcwele. Ngiyakhuleka Nkosi yamakhosi ukuba mdalo wezulu nomhlaba 2025 vikalo yamndeni Nkosi yamakhosi. Khwisa lezi zingane Nkosi yamakhosi. Vikalo ya relationship Nkosi yamakhosi. Baphe kujabula moya oyingcwele. Ngiyabacela Nkosi yamakhosi egameni lika Jesu. Imali kubo mayihlale, mhlawumbe uyithunywa, mhlawumbe amadlozi, uvuleke umsebenzi, kube kuhle uNkulunkulu aphakade. uNkulunkulu ongcwele egameni lika Jesu. Siyazi Inkosi namaphutha asenzi kahle. Uyawe kuphila moya ongcwele Nkosi yamakhosi. Ayekho moya ongcwele ofana nawe. uNkulunkulu amandla, ngiyakhuleka Jehova. Makwehla amandla sezulwini, kwehle ithunywa, kwehle izingelozi nabagulayo bese bayaphila. Konke Nkosi yamakhosi sicela kuwe Jehova namandla. Mdalo wezulu nomhlaba makwenzeke eyakho intando uNkulunkulu ekuphila. Ke yonke imindeni eswele, ehluphekayo. Noma yini Inkosi eshoda ngako. Nami ngiyayikhulekela ngokwami Nkosi yamakhosi. Mdalo wezulu nomhlaba ngiyakhulekela uNkulunkulu ekuphila. Thembele kuwe Jehova namandla. Uze phakade. Amen. Mbukelo lapha ekhaya njengamanje. Uma umuntu ekuthanda abantu bakuthanda, abavamile kubona into embi kuwe. Kodwa laba bangakuthandi bayibona into embi kuwe. Uma umuntu noma angenza into enhle emhlabeni, if nje ungamphiwanga, uyohlezi kuba nesicithizeni osibona kuye empilweni yakhe. Uyohlezi kube khona into ethile angayenzi kahle uyibona kuye. So, emele ukwazi ukuthi ngibakuthande bonke abantu awusiyo imali. Njengoba uphila emhlabeni phela uNkulunkulu. Ngeke usho ukuthi uphela abantu abakho noma uphela umndeni wasekhaya kini. Uphela impilo yakho noNkulunkulu. Ngokubona abantu abakho bajike bakujikela mase babadala. Bangasakunaki, bathi ubathakathile. Wena this. Ngeke uphele ifamily yajikana yona le family. So kuhle kuphela uNkulunkulu nedlozi lakho, uphile eyakho futhi impilo. Abantu abadinga wena bawusondela kuwe. Mbule khona ekhaya. Sengikhulekele manje, sengichazele futhi manje. Ngathi konke bekungaba kuhle egameni lika Jesu. Ngisayona ke mina ngikhonza eZion. Ngiyaqela abantu bangikhulekisa abantu ukuba ikhala kithi livuke njengoba ngilakha. Nalo muzi engithi ngowami, umuzi kaBaba nawo uvuke njengoba ngiwakha. Ibandla enginalo kube ibandla elinokuthula, kube ibandla futhi elizokwanda. Lingandi kakhulu endele okunormal. Bangazali bayibaningi kakhulu, ngigcine ngasazi mina ngikhulekele bani, ngishiye bani. Nemali bese iba khona, imali futhi ihlale kumina. Nempumelelo bese iba khona. Kepha ngiyakholwa ekhandlela ikhanyise njengamanje la kuzovela kube njalo. Bese ngiba umuntu ohlala ejabulile. Sikhulekele nama relationship ke lahleza neyinkinga 24 hours. Amen. Alikho soyengana sici. Akusho if ungumfundisi, ungumholi webandla, wena awuthandi. Kuyenzeka uthandi. Kuyenzeka futhi ube namaphutha. People bazi ukuthi if you are a prophet or umholi webandla, ngekwenzeke kube khona intombi oyithandako, ngekwenzeke futhi uthanda into ezimnandi, ngekwenzeke futhi uye out obuka indawo. Manje ungahlezi nje umloyo umuntu nje omile njengesihlahla no akhambi kanjalo. Njengoba silamhlabeni singabantu, iphoyisa liyafana nomuntu. Sotshe liyafana nomuntu. So masingagxekani, singabukani futhi phansi. uNkulunkulu abe kunye nani. uNkulunkulu anisindise. Njalo ngemasonto ngikhona enkonzweni. Ngiyakhuleka ukukhulekisa abazalwane ibandla engiliholayo okuyisitaya sokuphila Church in Zion. Whatever you are, ngale khandlela imhlophe sekuvele kuyakhanya. Owakho nje ukwena ngicela ukwenza njengamanje. Ngithende SMS uthi akube njalo Mthandazi Dlamini. Doors are open, akube njalo. Phezulu kwempilo yakho mawukholwa uthemba. Ngawufuna umuthi, ngasifuna iswasho, ngakwenza konke but kungakhanyi ukuthi kulokho nje uNkulunkulu nesidalo sakho enhliziyo yakho. Ake sicela ukuthi kuwe kuqala, ube ngokhulekile, ube nethemba, ukholelwe. Uzobona yonke into uyibamba sakho santo vele ikhanye. Uthatha umuthi othile usebenzele.
amanzi akusebenzele, isondlo sikusebenzele, makhandle akusebenzele, impepho ikusebenzele. Why? It because your body inalokukholelwa inoNkulunkulu phakathi. Ngizakhuluma nje ngawo ngakaphathi lutho. Jehova kusikelele. 073 1044 262 noma 066 375 8404. Mawudinga iwasho noma udinga kuhlola online. Sazamini yahlolela online ku video call kuyimali engango-200 mbukelo khona ekhaya. Ifake Absa noma Standard Bank. Mbukelo khona ekhaya umsebenzi wami lo. Ngiphila ngawo. Ngigcoka wona futhi. Ngisebenza ngomlungu. Ngiphila ngedlozi. Angeke siphumele ngokufana. Sineziphiwo ezingafani. Ngeke sisebenze futhi sonke. Ngeke futhi sonke sithola amathenda. Ngeke futhi sonke sibe somabhizinisi. Ngeke futhi sonke sibe izangoma. Ngeke futhi sonke sibe ngabathandazi, sibe izinyanga. Umuntu indlela yakhe eyabeka emhlabeni ukuthi uyophila ngayo. That's why ngithi nomuntu uyokuthanda umuntu the way you are. If nje ungumthandazi, uzongithanda ngomthandazi. If ubothi hayi izothi my type ngifuna ukusebenza kahle nemali eningi uzoya khona. Ngofuna iphoyisa uzoya khona. Ufuna sangoma uzoya khona. Ufuna inyanga yabo impilo nje lombukelo khona ekhaya. Choose my kettle. God bless you. Kosibe nawe nonke ngiyanithanda. Thumela essence njengamanje umthandazi zamini. Those are open. Akuvele kube njalo umthandazi zamini. Those are open. God bless you.